Yazi yabiza kahle tata le combo. Yazofana ngiphuma la emsebenzini ngidlule Bridge City ngiyoyithenga. Cha ise special ngempela kujwayelekile ukuthi ishibhe kanjena. Umlilo wabafazi, ugazi. Nobheka mina ngedwa ngo180 kuphela. Cha ngifuna ukuphuthela. Ise police station amaphoyisa ngakusiza? Angizwanga. Ay, sorry sisi, wrong number. Ay, wrong number sis. Bye. Yazi ngempela abantu bayangiqala. Hello, police station. Kade kushada ubhuti sebeyagwazana bayadubulana ozani nizosisiza imhlola yethu. Mekusamnandi beshada benza amaphathi akekho kafonela amaphoyisa athi ozani nizodla. Mase beqala ke begwazana bedubulana fayigijime thina ke siyobasiza. Thina sakhiwe ngensimbini. Ngoba phela nathi sabantu nami njengoba ngishiya ingane zami nje fanele ngiphindele ekhaya ngiye enganeni zami ngisaphila. Thina isibhama singenini kuthina. Thina sigwazeki yini? Mase futhi kubibona hazi amaphoyisa ase-South Africa, amaphoyisa ase-South Africa. Kodwa futhi ibona abafuna siye intweni ezi-dangerous. Mase sifika lapha sesivuthisa inhlambu sibulale kwasana bese kuthiwa amaphoyisa ase-South Africa ayathanda ukubulala abantu. Shoot to kill, shoot to kill. Esibahlaye besihlala besitshela ukuthi siyidudla. Bayilanda ke bona abasavane bodwa. Angije mina lapho. Mina nje impethe ngibasizayo ngifuna affidavit was a police station. Ababulalayo hambani. Asimdingi nathi la. Asifune esidumbula. Bahamba ubhalisana emamoshwari. Phela nasa sakhiwe ngensimba ngakhiwe ngesitini mina. Inhlamba yemngani kamuntu. Akuhlulo senzo mewiwa behlale bedlala ibhola lapha. Mina ngiyangikwazi na sports. Ngoyivika kanjani leyo nhlamba bese kuthiwa iqonde kumina. Ababulalane nje basiyeke kanjalo. Fana laba abamani basifonele nje ebusuku. Umuntu akutshela indaba yokuthi hey phoyisa sebengiphuca imoto bengiserobotini. Natshelo bani ukuthi fanele ume robotini elibomvu ebusuku. Uzazi kahle ukuthi uyakwamasho uzome robotini elibomvu. Akumiwe robotini elibomvu ebusuku uyadlula man. Habe uncamela ukuthi usave wena usave imali yethikithi u50 ngoba kufanele thina sisuke ke ebusuku siyongena indaba zeni bese ni hijack. Hayi nisiyeke nithini. Nami ngumuntu. We phoyisa Makhanya uzongizwisa nabo abantu besibhedlela la. Uyangizwisa kodwa weMakhanya. Azi labantu ukuthi bacabanga ukuthi thina kanti sakhiwe ngani. Isibhama somngani kamuntu kwahluleka oTupac lapha. Wahluleka nobani lo isidudo umthandi uNotres BG.